Ubungozi-ke besichitho yilophu. Impilo yakho iyama kwesinye isikhathi ime nje nse, ungazi-ke nawe ukuthi kwenzakalani. Awuthandeki-ke kubantu emsebenzini uma-ke uba yisidina. Uba yisidina-ke futhi nakumuntu othandana naye. Uba yisidina nje sixakile. Uxabana nabangani kanti nomndeni. Uthola ukuthi nje ekhaya basakuthandisisi noma abangani bekujikele noma othandana naye akujikele. Nasemsebenzini-ke awufunwa. Thola ukuthi-ke uyawudinga nomsebenzi awuqashwa, awutholi umsebenzi. Ziningi izimpawu amaphupho kanye-ke nobungozi besichitho. Isichitho-ke asifakwa amantombazane kuphela, nabafana bayasifakela-ke amantombazane. Nabanye-ke abantu bemndeni nomakhelwane bayagadlana-ke ngaso. Ngakho-ke kuzomele-ke niqaphele. Mlaleli unombuzo ngicela ubuze-ke la kwi-comment section. Ungakhohlwa phela ukusha usubscribe. Bese-ke uya lapha ku-TikTok ufike-ke ushaya follow, uthathe inamba kwi-bio, sibhale ku-WhatsApp ubuze iphupho onalo.